bakholwe ukuthi thina siyakwazi ukuphatha abantu phela kuba besikwazi ukuphatha abantu ngabe khona umuntu one-interest eculture yethu ngabe ishaka ilembe alithenge ngoba lithenda kanjena nje ingoba thina sibalulekile sibakhulu kodwa musani ukuinsulta ngoba into sinayo musani ukuinsulta ngoba futhi siyazazi ukuthi thina singobani uqiniso bethu ungakhuluma umdoti lo wakhulunywa uMalema ngelinye la uMalema wakhuluma umdoti kabi lapha ethi uMalema hayi naye affiliate ngoba phela uMalema uhlambile ngiyamthanda futhi uhlambile ethi uMalema hayi ma ufuna ngisho sukela bese ku-ANC Youth League no Shivambo no Magaqa wathi hayi ma ufuna iyodwa kuphela into yaziwa amaZulu dansa no cula mase siqedile ke thina abantu abathiwa abane international capacity lento cabanga uze work lento ukuthi ngengqondo uphepha ubona ukuthi sesithi futhi ngithazele impela kungaze ngisho conference ukuthi sesithi dalo international capacity yini igama laliya yonga okay international capacity ukuhlakala budlulele lobu bucabanga ipolitiki nebusiness nophathwa kwezwe thweke mase befuna ukudlala nje kubizwa amazoloke sidelelwa uMalema yaba kade basiqala la mfana angikhulumi ngakayo mina FSANC esidelele njalo behlangene bonke lapha oShivambo nolo kunjalo manje ke no Magaqa no Sindiso Magaqa into ebaluleke kakhulu la ngibona ukuthi mina ikhona example practical njengayo nje uShivambo ula kwaZulu euniversity yomsizo uzofunda umsizo usekwazi ukugaxa uzofunda umsizo usekwazi ukuthi sawubona usekwazi ukuthi amandla amasha yabo usekwamandla manje yabo usesemandleni yabo ula kwaZulu kubalekile ukuthi thina ukuyigqaja kwethu nokuzazisa kwethu ukuthi singobani akusho ucinezele ezinye izizwe lento yenzeke emuthi babhida kuyiSoweto derby yefinal yeNedbank ishayile ihlombe futhi nabo bonke abanye ezinye inhlanga ebezikhona mind you iqembu leKaizer Chiefs lisungulwa uMtawuni kodwa manje ngathiwa akubalwe ngobuhlanga angamangala uMtawuni uthi angathola ukuthi u70% wabantu abasupport iKaizer Chiefs amaZulu yabona so leyo nto leyo ikhomba ngokusobala ukuthi ke thina ke masiyi-tribalist ngalendlela lena abacabanga ukuthi siyiyona kungani thina support iKaizer Chiefs kungani thina supporta Orlando Pirates amaqembu akoPitolo Mamelodi Sundowns if they think we are tribalist because they know we are powerful and we are untouchable and we are undefeated. That's why they create an insult to us, to oppress us and to make us feel divided and feel that we are not welcomed. Bese ziphuku zinjamko don ndaba itabanje la kodwa phana zimbe abalochaza le hamba ngifundela la ngifundela ukubani yena angiyona injamile mgodoni hawu ngiyantshela mina ngiyantshela bese ngiphinda ngiza ku-security class Mkhwanazi siyakuthemba baba njengoba njengamanje kufanele uyophatha unational Mkhwanazi ngiyacela mina ukuthi uyazi kwaZulu ukhule kwaZulu waphinda wasebenza ku-national waphinde futhi wabuya uzosiphatha la as a professional commission ngiyacela ukuthi utshele staff sakho sonke na-intelligence nabo bonke abantu ukuthi ngempela you must never ever allow to be misled because i-misled of the leader siyayazi umlando wayo. President Ramaphosa was misled during a 2021 unrest. Emisledwa yini na icabinet yakhe ngoba uma umongameli akwazi ukuyibuka emhlanje emisledwa abantu naye wavuma ukubislidwa yangithi ngithini and then the result waba yini kwaba disaster in the country because abantu bahlakaniphile abantu bafundile ingane ezifundile zikwazi ukuqhamuka neinformation esingayazi thina abantu busy qolozelo generation the legacy izikhazi ukuthi sengindala abafana yes ufuna le stage umdala into ebalulekile la ukuthi emveni kwalokho ke namanje awukwazi uPSL uqhamuka nomama lo bantu mahlala
Ukangiphoxa ukukhama kwaSuku. Olukundi ikhanda mama bese uhlula umyeni wakho ungafuni ukuhlula thina. Ngoba isakhe sikhuzwa umfazi kwaZulu asikho. Asikho. Ayikhuluma into ofuna ukuzenza insizwa ukhuluma masende ngenkani engezenzeke le nto leyo. Into engezenzeke. Ibalekile leyo ukuthi ningakhuluma into engisile. Aqala uba nefinal. Aqala uba nedabi. Kade ikhona last week. We never had such situation ngoba bisegoli. Nizama yona lengqondo embi yokuthi nina nifuna ukuthi izinto ezikwaZulu abantu abanodlame bakwaZulu nizomemezela into eziPSL ezoqhatha izwe kudubulana abantu kubulana nabantu kube namamasha unnecessary. Futhi umkhonazi uyazi ukuthi lezi zakwaZulu ukube bengafuni nayo bezodlulela uyazi. Kodwa ngoba bahloniphile nje bakhuphini besinawo mfethu bapholo besilokhu sikhuzini siyayihlala phansi ngabumthetho bethi umongameli wa-addressa lento iyayihlala phansi ngabumthetho ngoba la sisethelwa ithep sethelwa ukopho lokuthi thina kwaZulu fanele siconfirm eziphuphu bese behamba ngoba bemeeting bephuza iwayini bedakwe besantuze le eStellenbosch mase besantuzile bethi allow the Zulus to be independent. What this what you are planning? Can't mama can't be independent. South Africa. No matter you see okay, was you ask bad. The timeline for Malaga, they gold. The first day of us alone. Money. Please make sure you must never misleaded because izasho ukuthi uthando umphakathi uthando yithini ngoba sikubonile ubuqotho bakho nendlela oyiphethe ngayo nendlela osikhulumela ngayo amagama nezinto eziphila kithi siwumphakathi nenkinga zethu ngaphandle kwefear nefavor. Ngayivumekile into leyo ngoba ngicela senisetshenziswa lezi cluster ukuthi hambani niyosebenza abantu mase nisabasabisile ulanda amasosha lawa asha ahamba afana noma wabo lo waphethe awasha le Coca-Cola le kota yazi ilelizwe yazi bekhona umeli usikika bekhona abawona bangezinto zenzeka uyomthathwa nje yanibuka nje into ebalekile ke njengamanje ke ukuthi ke well done ngicela icorruption ingaphinde yenzeke kwi-PSL ngoba izilibulala ibhola livele ligcuca la eSouth Africa. Into eniyenzile lapha naqhubekani bafana babugiyani bafana ngizofika lapho ezidlekeni sikaMtawu ngilethela amathawula amabhinci nemqhele njengomongameli zomchawula nje ufuna ukumfika eneshorena ne-practice ngiyeza yeah I'll have an access and greet you and honor you for what you have done. You are true ambassadors of the Bengal nation. Can we give them the round of applause? Mbezilo, ngeke ngishaye Solomon lishaye. Bayede. Hayi uyapla. Bese sidlula ke zingena lapha iNombe. Ngabe ke inkosi yemeyala kodwa akekho oyangichazela ubaba uMathi lapha eJozini. Ngizothiwa senomthathela umshaya uthi yes isho lento ukuthi singachazela ukuthi kwenzakaleni ngoba mina ngikhumbulayo ngobathi ngikhumbula mina ethanda umphathi osejozini esebenza umphathi osejozini kahle waphinda waba yinsizwa besiqala ukubona umasipala uphethwe yinsizwa nje waduma wazisa South Africa kanye neKwaZulu-Natal yonke and bambala bawabuka amabaholi abapopular enkathini njengamanje very few. I think mangabala ufike ku5 ngamabomu uzoshwajana ngamabomu mangabala ufike ku5 enkathini ngeke wamfica uMathi ngokuvelele emphakathini ngeke ezinhle
mawungabani ufike ku5 May KwaZulu-Natal ngeke ngamfiki futhi manje lokho ke ukusho ukuthi ama decision yothathayo ngalowo muntu njalo kufanele abe questioning inkathi oqala nje mina ngiyikhaleni ngabe ebheke engathini nedata futhi la ngizwani nalo inkatha nganginyanya indaba yalo ukuthi laliphaphela indaba senginkulu lifuna ukuyithatha ngobuqili nimkhuba yake laligila laphunyuka kuloko ngabe iphunyuke noma laphunyuka ngasi noma sizojeni leli lezulu le idata lapho langizingela funa ukungibulala idata thola sizwe thilisi kodwa indlela aphethe ngayo kujuluka ibuku udula lapha ingijuluka ibuku phela thenga lama wiper lapha kunjani kwakhopta la KwaZulu-Natal uphethe impela kahle wenza umsebenzi emihle ngithema ngimbona la kunama award kwakhopta inunu inkosi yeme ibo nombolo 2 kubantu abaphophula xa abaphophula njalo abenza umsebenzi ngowe-service delivery uma ke ucwaningo lwakwakhopta alenziwa futhi abantu abama-politicians lenziwa ama-officials awafika khona futhi siyasizwa leyo nto leyo ikutshela ngokusobala ukuthi ikhona inkinga ekhona if ngama-flections lawa yini ama-flections lento lokugudlana lokho kuze kuvelekiwe lokho ukuthi political flexion hlikihlala kuze kuvelekiwe iyona-ke leyo nto leyo ebhedayo-ke ngoba mina kade ngisho nje lokhu ukuthi into eyenziwa imbongolo lethiwa umkhuleko hlengwa nobubi bese kuzoba ubaba uHlabisa president angithandi especially these two angithandi awukwazi ukuthi unganikezwa i-national portfolio i-national task wena bese uyayi-regionalize noma uyi-provincialize bawo minister labo abantu engikhuluma ngabo in the whole country kule inkinga zomasipala abaneyinkinga oLimpopo North West Cape Town kudubulana abantu kwamasipala bebulalana bebanga izinto Eastern Cape kodwa ngeke umbone eqhamuka lapho uHlabisa uyibench woma nje engenomsebenzi walutho kwi-national task ubaba uHlabisa uVF Hlabisa 2VF no ungathi lezi robot elikhandwa Elon Musk or the press ukhuluma ngathi udlalisa yendalo yasiya lo umuntu loyo into abazi ukuyenza angazi mina ngoba sengiyibhale ngithumele i-email u-speaker of the assembly ukuthi we-speaker ngicela ukubuza mina ukuthi akuyona yini corruption ukuthi even if it's under GNU kube no minister abahlala emakubo udu ngoba uma uminister nje u-off noma ukho off uminister la abantu bahamba imkhehlo bahamba ememulo bangcwaba udu amakati bayangcwaba yonke into bayayikho into abangayenzi bahlala la kwaZulu angaze babone mina inkinga engaka mpothu lapha amakhoyisana laba yilabo abantu labagqokana imvunulo eanda yesikhumba endayenele abagqokisa amakhoyikhoyi kule inkinga zobukhosi lapho phansi koLimpopo lapha koShikwembu lapha ulimbongolo upapa Peni lo phaqaqayo oyela uyojulwa eParliament ngovaselini useka lapho yinto efanayo futhi leyo so nginenkinga serious ngalabo bantu ukuthi is a pure corruption and is a daylight armed robbery le corruption abayenzayo bafisela lento enzeke kulompana lo wethu ubambe imoto yemali wakhohlwa usedonse isika ebhomu yaqhubela wasendele kwasalite le imijolesi le corruption impela ngifisela lokho ukuthi le corruption ingisayenza ukukhunyelwe yibhomu nina ngoba niyabheda national task should be service on a national level ngoba yizipho ezinkinga ngoba namanje akakhonkiyose bebasolva hayi ukuthi basuke beze ngohlangothi kahulumeni basuke bezodakela behamba imkhehla ngamabhanelo kahulumeni izinja emveni kwalokho ke ngani zakwethu
Ngiyacela ke mina ukuchazelwa ukuthi kwenzakaleni ngale nto eyimeya ngoba umlando ngiyawazi mina. Umntwana kwaphinda ngene noma emveni kokuhamba kwakhe bekhombisa ukuyibulala inkatha beyiganda ngamatshe. Kodwa izamile ukuzabalaza. Ngakho ke akungabi ke isikhohlelo sokugcina lesenkatheni ngoba ngibona ngathi usondela lapho. Uzokhumbula iphutha elenzeka ngesikhathi sakhe umntwana kwaphinda ngene. Uzanile kwaMagwaza Msini esuka ekhishwa exoshwa ezihlaba weqembu national wakhishwa wasuka lapho ke emveni kwalokho ukuxoshwa kwakhe wasungula iqembu le-NFP ukhetho luseduze ngendlela esimanga. Into eyenzekile lapho wavele wasungula iqembu le-NFP emveni kwalokho wawuthatha yonke iZululand. Angazi ke noma mhlambe inkatha ifuna ukuthi umlando uyiphinde ngoba sejozini. Ngoba mina la ingosini yamaqiniso la ngeke mina wakhe mayibhedile ngingaphi lefuseke ngizomtshela kodwa ayi le propaganda ekhishwa lapha hayi sichazeleni kahle mina ngiyantshela nje kanza kwethu sesiya ngasegoqeni ke bafethu ke manje ke into ebaluleke kakhulu ukuthi kulesikhathi esikusona njengoba kuza o G20 summit eSouth Africa namabhunu kuthiwa yabaleka bheke eUSA esikhohlisa ipropaganda leyo ayofuna ama-citizenship yase-US bese bane dual citizen ngoba lelizo South Africa libudedengu. Bekufanele uRamaphosa ngimuzwile ekhuluma kwi-African Union namhlanje mayikhuluma lapho ukhulume kahle kodwa bekufanele into engamaluleka ngayo nje bebheke eWashington nje maduze bengamaluleka ngokuthi mina abahambayo akayiscratch completely i-citizenship yabo ever exist la eSouth Africa ukuze sibone bahamba ngempela ngoba sizodlala ubuqili njengamanje we are on a turning point. We are going to take over this country very soon. We are on a turning point. Joba uphethe iflag nje iflag leli liyama colors. This is iflag elibaluleke okudlula wonke amaflag ela eAfrica. Iflag elihle kuna wonke amaflag emhlabeni jikelele. Iflag